azophuma ama-post amaphoyisa. Ngicacisa ukuthi yebo afuna ugrade 12 kodwa libo apply noma ngabe unediploma yani because akhona amanye ama-post aqondene. Izinga labantu abagraduateile abangasebenzi liphezulu kakhulu. Ukuze sikwazi ukunyakaza nathi asinangishindayo yokusebenzela number 1. There's a lot of paperwork that we need to do. Njoba ngene 11 yakwa angidabe ngezinye insuku ngene. Mbukeli we-BMK Huge Productions sawubona siphinde sikwamukela ohlelweni lwezindaba news. Namhlanje sivula ngodaba oluthi intshisekelo foundation esezingolweni kwaShali ibibungaza intsha ka-2025 eJabavu Sports Ground. Kulo mcimbi bekukhona inhloko yomnyango wezemfundo kwaMdlangathi Secondary School unkosikazi Nene ehambisana neward councillor unkosikazi Z Magia nozakwabo abakhulele kuyo le ndawo yasezingolweni yasebephumelele ngezindlela ezingafani. Inhloso yabo ngokuthamela lo mcimbi ukuzotshala imbewu yethemba nokuzimisela entsheni elandelayo. Kanti kuphinde kwakhona nabaculi abahlukahlukene abacula imiculo engafani kubona kubalwa uSanele Mvelaso becula umculo wokholo neqembu lacothoza kanye namacika sakhula endawo. Kwaze kwagcala eJabavu. Namhlanje sinibizele lana ukuthi nize nizohlala nathi nizonethezeka kodwa nikhumbule amandla esinqumo enisenzayo. Amen. Uma ufuna u20 rand. Mathuke Eke kwakuyinto amaphupho ami ke. Kwakukhamba ngemoto enkundla yaseMshilo yamaphupho. Izinga labantu abagraduateile abangasebenzi liphezulu kakhulu. Usisi lokho uphuma emaphoyiseni uthe angisho ukuthi azophuma ama-post amaphoyisa. Ngicacisa ukuthi yebo afuna ugrade 12 kodwa libo apply noma ngabe unediploma yani because akhona amanye ama-post aqondene. ufuna ukuthi ujumbo isitanda sakhe. Donkey hayibo donkey ha seshisho Sijabule ngenye indlela into eyenzekile into besingayilindele ngoba siyazi ukuthi emphakathini wangakithi kunzima ukuthola abantu aba-attende izinto ezikanje ezizobasiza ngekusasa labo. So sijabule kakhulu nezihambeli zethu sana nje ukuzibonga ukuthi zisihambele zisihloniphe. Siyazi ukuthi umcimbi kanje impela kusuke kunenhloso enkulu yokwenza umcimbi kanje. Mhlambe benihlose nina ezintshisekelo foundation. Okay, besihlose ukuthi sinikeze abantwana laba abakhona la ukuthi wenza kanjani ama-decisions akuthinta i-career yakho. So ngokubona kwami ngibona ngathi kufezekile lokho. Ngibona nabo bebelalele throughout into khona into abaphume nayo. So bathola bazo-applya, so bathola futhi abazofuna more information. So sibona ngathi si-achievile i-goal yethu. Mhlambe ke siyazi ukuthi ke nina njenge NPO anitholi lutho. Mhlambe eziphi izifiso eniyifisayo kanjalo ngokuhamba kwempilo? Okay, oqala nje nkosami i-funding. Ukuze sikwazi ukunyakaza nathi asinangishindayo yokusebenzela number 1. There's a lot of paperwork that we need to do but asinayo indawo yokusebenzela siyayidinga. Sidinga ukuthi sixhaswe even nange sifuna isifiso sethu ukuvula i-Youth Development Center. Ezoba khona la ibe isize nomphakathi futhi on top. Abafuna ukuthi benze ama-skills, amakhono, sikwazi ukwenza konke lokho khona la emphakathini wethu. Mhlambe ke abafisa ukunithola banilandela kanjani izinkundla zokuxhumana nabafisa ukunicontacta for i-funding bazonicontacta kanjani?
Yebo abanye bangasi-emailela kusinayo i-email intshisekelo.foundation@gmail.com. Bangaphinde futhi basithole ku-Facebook siyatholakala Intshisekelo Foundation. Bangaphinde futhi basifonele inamba ithi 065 975 2908. Asiphinde inamba. 065 975 2908. No, sikanisa kwethu siyabonga kakhulu esikhathi senu. Leyo ke Intshisekelo Foundation okuyibona ke abathi lo mcimbi lo owabo and bafisa okuhle for i-youth yala emakhaya kwashali ezingolweni. Kanti uma sihlabela phambili mbukeli sithola udaba oluthi i-One Body One Vision Ministries nayo ibungaze intsha ngendlela ehlukile ngokuthi kube umbungazo wenkolo lapho bekukhona amalunga kwa-education nama-graduates ebandla abakwa-ex-offenders ababhekelele ezempilo nabanye abaningi. Kanti umsakazo wentokozo FM uDanki Mthembu naye ube ngomunye wabantu abathamelele nkonzo. Lo mcimbi uhlelwe uBrother S Ntombela oyilungu leqembu legospel eladla umncintiswano kuma-Crown Gospel Awards elibizwa ngeyithi laba gospel singers. Lo mcimbi ububanjwe mhla zingama-21 kuNhlangulana ka-2025. The only way to do a great work is to love what you do. Uthande lokho okwenzayo ngoba uma ungakuthandi lokho okwenzayo angeke uexcelle kubona. Bangathiwa nje ngelilanga mina ukuba umsakazi angikuthandi. Ngabe uma kuthiwa ngiyongena u1 kuya u11 kuya ku1 njengoba ngingena u11 yaku1 angabe ngezinye izinsuku angingeni ngoba kubakhona usuku olufika ukuthi yabona namhlanje ngikhathele mana ngifuna ukwenza lutho kodwa ngoba uyakuthanda lokho okwenzayo bese uya-excela kukhona ibonga inkosi. Ngokuvumela uJehova wena msindisi wakho. Kanti lezi-ke besikuphathele zona usukwini lanamuhla. Khumbula-ke mbukeli lapho ekhaya ukusilandela kuzona zonke iy'nkundla zokuxhumana izindaba news. Nisale kahle.